Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelo 115. Inkosi busekuphama kwebala. Ngivukile ngezwi lakho.
Amen. Isihloko salenkonzo sithi thina sikhonza uJehova uNkulunkulu wethu. Amen. Thina sikhonza uJehova uNkulunkulu wethu. Incwadi yezaga zokuqala isahluko 22 no 33. Kuyoze kube nini ziwulandini nithandabula nani zedeleli nithokoziswa ukweyisa nani ziwula nizonda ulwazi na. Buyani ngenxa yokusola kwami, lalelani mangi nithululela okusemoyeni wami, nginazisa amazwi ami. Ngimemezile nenqaba, ngininile isandla sami, kodwa anizange ninake. Anizinakanga zonke izeluleko zami, anikwemukelanga konke ukusola kwami.
ngakho ke ngiyolihleka usuku ngenkathi nehlelwa inhlekelele nginikolodele lapho senigcwele uvalo, lapho kufika isiphepho esibhubhisayo nokwesaba kwenu sekufana nembubhiso, nenhlekelele yenu ifika njengesivunguvungu, nalapho inhlupheko nosizi kunehlela khona bayokungibiza kodwa angikuphendula, bayongifunisisa kodwa ngeke bangifumane, ngenxa yokuba bazonda ulwazi bakhetha ukungamesabi uJehova. Abasilalelanga iseluleko sami, bakudelela ukusola kwami, ngakho ke bazovuna lokho abakutshalile, basuthiswe izithelo zomqili babo. Ukweduka kwabanganangqondo kuyababulala, nokudebesela kweziwula kuyozibhubhisa. Kodwa lowo ongilalelayo uyohlala ephephile, angabi novalo lokwehlelwa ngokubi. Amen. Le ncwadi esayinikwa ingelosi iyefana nencwadi ka-Exodus 20 verse 5 to 6, lapho uJehova ethi, mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi boyise kubantwana kuso isizukulwana sesithathu nesesine sabangizondayo, kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane balabo abangithandayo bagcine imiyalo yami. Amen. Kubalekile ukuba wazi ukuthi uma ungayigcini imiyalo kaNkulunkulu awumthandi, uthi uyamzonda. Kodwa uNkulunkulu uthandwa ngokugcina imiyalo yakhe. Njengoba sebebaningi onkulunkulu okukhulunywa ngabo lapha ezinkundleni zokuxhumana, kule ntshumayelo sizochaza uNkulunkulu esingaphansi kwakhe njengamaNazaretha, kakhulukazi amaNazaretha kaNkulunkulu. Kulabo uNazaretha sikhuluma ngoNkulunkulu oyedwa, umdali wezulu nomhlaba. Lo nkulunkulu owadala uAdamu noEva, kusuka lapho waba uNkulunkulu kaNowa, wabhubhisa izoni ngozamcolo. Sikhuluma ngoNkulunkulu kaAbraham, okunguyena owasinika uphawu lwakhe ngokuthi bonke abesilisa basoke. Sonke emva kwa-Abraham, lo nkulunkulu wazibonakalisa kuMoshe, ngaye owasikhipha eGibhite, wasiwelisa ulwandle, wahamba nathi iminyaka engama-45, wasondla ngemana evela ezulwini, wasilwela kuzo zonke izizwe ezazihlalela, wasifundisa ukugcina iSabatha.
Thina sikhuluma ngalo uNkulunkulu owaletha kithi umthetho sisekelo wokukholwa entabeni yaseSinayi, owathi sokumkhonza ngokugcina lo mthetho. Thina amaNazaretha sikholwa yilo uNkulunkulu owasichazela kahle kuDuteronomy 28 ukuthi uma simhlubuka uyosiyekela ezitheni zethu sele izono zethu. Sikhuluma ngalo uNkulunkulu emva kaMoshe owathumela kithi abaprofeti abaningi bakwa-Israyeli kanye noYeshua, kodwa abezizwe abayiqeda lenkolo yethu. Kodwa egcineni leli vangeli uJehova walivusa ngomprofeti uIsaya Shembe kuthola kube kuye. Amen. Nokuthe amaNazaretha esemhlubukile uJehova wathumela kithi ingilosi ukuzosisimamisa ekukholweni kwethu. Amen. Amen. Lokhu kukhuluma ngikwenzela ukuthi umuntu ofuna ukukholwa engadideki ukuthi inkolo yethu imi kanjani, kakhulukazi njengamaNazaretha kaNkulunkulu, ukuthi yini sikholwayo, sikholwa kanjani. Bengasiniki ukukholwa okucatshangwa yibo. Kubalekile ukuthi inkolo kaJehova eyavuselelwa nguShembe sihlale siyiqondisa, ngoba kusobala ukuthi sebebaningi onkulunkulu osekukhulunywa ngabo thina esingafundiswanga lutho ngabo. Baningi manje onkulunkulu okukhulunywa ngabo, kakhulukazi uma ufunda TikTok nabo Facebook, okuthiwa sibalandele singabazi kodwa thina. Kwihlabelelo 28 uShembe waprofetha ngaso, kodwa njengamanje lesi siprofetho sibukeka sisifezeka. Uthi-ke uShembe, uyeza umhla wokuphela, uyakuma phambi kwakho noma ungathandi, amagquma nemimango ayolelezeka. Wemhlaba uyosifihlaphi nazo zonke lezo zombe, balekani zidide, uyeza uJehova. Amen. Ku-Amos 8 verse 11 to 14 uJehova uthi, ziyeza izinsuku lapho ngiyakuthumela indlala ezweni, hayi indlala yesinkwa, hayi indlala eyokomela amanzi, kodwa indlala yokuzwa amazwi kaJehova. Akho umuntu namhlanje okwazi ukukhuluma amazwi kaJehova njengoba enjalo. NamaKristu akakwenzi lokho, namaNazaretha akakwenzi lokho. So sisendlala yokuzwa izwi likaJehova. Ngalelo suku izintombi ezinhle nezinsizwa eziqinile ziyakuwa ngenxa yokona. Lokhu ukuthi ziyakuwa ngenxa yokoma kusho ukuthi zohlubuka izintombi. Yabona ukuhlubuka okuningi kuqhamuka entombini nasezinsizweni, ngoba intombi zithanda yonke into kaSathane, kanjalo nezinsizwa. Isikhathi sakho lokho okwaprofetha ngakho. Labo abafunga icala laseSamariya bathi ngokuphila kaNkulunkulu bakho Dani, nokuthi ngokuphila kwendlela kaBerishera bayokuwa bengaphinde bavuke. Amen. Njengoba ekhuluma nje umfundisi ekuseni ukuthi
bonke abantu manje abayikhuluma indaba kaNkulunkulu lo esafundiswa ngayo. Bakhuluma ngoBerisheba, bakhuluma ngoDani, bakhuluma ngamadlozi, bakhuluma ngayo yonke. Nangale nkulumo uJehova usibikela ukuthi kuza isikhathi lapho inkolo izophela khona. Abantu bazakhele onkulunkulu babo njengoba sekwenzeka nje namhlanje. Kulesi sikhathi samanje abantu abaningi abanendaba nokukholwa. Esikutholayo ukwenza uNkulunkulu noma iBhayibheli inhlekisa. Kubuye kubhuqwe ngoNkulunkulu. Kulezi zinto zokuxhumana ufica kubhuqwa ngoNkulunkulu. Kakhulu kuhlekwa uNkulunkulu. Namangani. Lesi simo sizokwenza intsha ikhule ingazi lutho ngokubaleka kokukholwa, ngoba noNkulunkulu usefaniswa nazo zonke izithixo zomhlaba. Lo moya ungamesabi uNkulunkulu wavela neSatanism, nayo eyalethwa kithi ngabezizwe, ngoba ngayo beqonde ukuqeda noma ukuqeda ngoNkulunkulu wethu. Njengoba ngihlale ngichaza, mina ngizalwe kuNazaretha. Umama wayeyintandane, wabe ese-adopta umprofeti u-Isaiah Shenga, ukuthola kubekho. Cishe ngo-2006 kwafika ingilosi lithi. Ekuqaleni esasithi ngumuntu nje ofana nathi. Yabe isichaza ukuthi ithunywe kimi. Kodwa mhla ka-4 January 2010 le ngilosi yafika nomyalezo wokuthi ithunywe nguShembe ubaba ilanga ukuthi ingitshele ngiphume ebandleni lami ukuhleli bese ngimakhela ibandla kulo engizofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ngithathele ezimfundisweni zomprofeti uIsaiah Shembe efundisa amaNazaretha. Ngiyafisa ukuthi le nkulumo niyazi bela ikhanda leni, ngoba ikukholwa kwenu imandate yami yokuthi kungani ngenza lokho engikwenzayo. Nganikwa iBhayibheli nezihlabelelo zamaNazaretha okwathiwa izona ncwadi ezizongilekelela ekufundiseni ngokukhonza uNkulunkulu umdali wezomhlaba. Hayi ukuthi lezi zinto ngisuse ekhaya. Nganikezwa iBhayibheli, kodwa nanti iBhayibheli nazi izihlabelelo zamaNazaretha. Ngagcina lapha senginikezwa izintshumayelo zikaBaba Mkhulu owayezikhuluma esaphila. Lokhu ngikuchazela ukuba abantu bazi ukuthi njengamanje ibandla iNCT alikho ngaphansi kwamabandla kwaShembe aholwa ngamadodana akhona, futhi leli bandla alikho ngaphansi koKristu, lizimele nje. Amen. Fanele baqonde lokho abantu ukuthi asikho ngaphansi koKristu, asikho ngaphansi kwebandla lamaNazaretha eliholwa ngamadodana kwaShembe. Silibandla elizimele, ngoba kwafika ingilosi lithi evela ezulwini yathi asenze lento esiyenza manje. Silibandla eliqhuba ngokwenqubo yokukholwa okwethulwa kithi uShembe ubaba Mkhulu. UbuKristu kunezimfundiso eziningi
ongeke usiqonde ukuthi zimi kanjani. Ingakho ke kumele thina sizichaze ukuthi kukuphi lapho leli bandla lihlangana khona noKristu. Fanele lokho sikwenze ukuthi njengamaNazaretha kaNkulunkulu sihlangana phi noKristu. NjengamaNazaretha kaNkulunkulu sihlangana phi noNazaretha. Ngokuqonda kwami ubuKristu buhlangana nobuNazaretha ekugcineni umthetho kaJehova owawuletha kithi ngoMoshe. Ngikhuluma ngamaKristu alandela izimfundiso zikaYeshua. Ngoba maningi amaKristu njengoba esemaningi namaNazaretha. Kukhona amaKristu angayilandeli izimfundiso zikaYeshua. Bese kuba khona amaKristu ayilandelayo izimfundiso zikaYeshua. So kufanele sichaze lokho ukuthi thina sihlangana nalamaKristu alandela izimfundiso zikaYeshua. Entshumayelweni yami edlule ngike ngakuveza ukuthi benginomngane waseJamaica ongumKristu. Angisakhumbuli kahle ukuthi saba ngabangani kanjani. Njengomngane wami ngabe sengimlalelisa izintshumayelo neziprofeto ngeJamaica ezazivezwa nguSister Celestial, nokuthi ngenxa yezono zabo uNkulunkulu iJamaica uzoyibhubhisa ngamanzi. uSister Celestial wayekhulume kabanzi ngeJamaica, zonke izinto abazenza ayiphambene nomthetho kaNkulunkulu. Wabachazela futhi ukuthi ngalezi zenzo uNkulunkulu uzoyibhubhisa ngamanzi iJamaica. Akazange wakufihla lokho uCelestial. Kodwa ngadumala uma ngithola ukuthi lo mngani wami akafuni nakuzwa ngoSister Celestial njengamaKristu amaningi. Lo mprofetikazi ubizwa ngazo zonke izinhlamba kuthiwe ungumprofeti wamanga. Kwangidumaza lokho ngoba ngangicabanga ukuthi amaKristu ayijabulela lento. Njengoba namaNazaretha engakujabuleli ukuba khona lutho. Sibizwa ngazo zonke izinto. Ngamchazela lo mngani wami ukuthi lo ngumprofeti kaJehova. Konke akukhulumayo mina ngiyazi ukuthi kuvela ezulwini. Nokuthi kumele bayeke yonke lemikhuba abayenzayo babuyele uNkulunkulu. Lokho ngakwazi bantwana basePhameni ngoba ngathi mangilalela lo mprofetikazi ngathola ukuthi unalolu limi lwenkosazana ohlalelile. Ngathola ukuthi lokhu ukukhuluma okukhulunywa uNkulunkulu kule ntombazana kuyafana nokukhuluma okukhulunywa unkosazana kithi. Kodwa ngathola ukuthi ngichitha isikhathi sami ngoba lo muntu kuyambusa ukuthi uSister Celestial ungumprofeti wamanga. Njengoba amaNazaretha nje kubabusa ukuthi thina silibandla lamanga esisusele lento engekho uNkulunkulu wonke. Kodwa kwathi kungakapheli ngisho izinyanga ezimbili iJamaica yahlaselwa zikhukhula njengoba eshilo uSister Celestial. Ngaphoqeka ukuthi ngimbhalele iWhatsApp ngimkhumbuze ngakho konke engamyala ngakho. Njengoba namanje bebaningi abazobhubha sibabuka ngoba bengafuni ukubhekana neqiniso elivelezulu. Angazi ngathi bakukhuluma uNkulunkulu ngoba lo muntu lona ngamtshela ngathi lento
le attitude yakho ngoselesiyele izokuhlupha ngoba lezi zinto uselesiyele oyikhuluma izokwenzeka kungakapheli ngisho inyanga embili zavele zenzeka njengoba beyichaza ngeke ngamuzwa noselesiyele ekhuluma ethi nganitshela zenzeka njengoba eyichazile bese ngiyamtshela ukuthi nakho ke sekwenzeka abangisangiphendula kuleli bandla lamaNazaretha uNkulunkulu awukho umehluko phakathi kwalo nezimfundiso zika Sister Celestial ekugcizeleleni ukugcinwa komthetho kaJehova ngoba inkinga yabo ngoselesiyele ukuthi ubakhumbuza ukuthi abagcina umthetho kaJehova eyibale zonke izinto uNkulunkulu ongayifuni manje nabathi bona no lo muntu lo uvela kusathana bekusho lokho ukuthi uvela kusathana noma sathi sizala wabe engasekho umprofeti izashembe ukuthula kube kuye kodwa ingilosi yayikhona futhi ushembe leli bandla waliqhuba ngendlela ibandla likaJehova ngesikhathi sikaMoshe elaliqhutshwa ngayo yikho sazi yonke into ngoba ushembe yonke into ayikhuluma into esebhayibhelini ingilosi yona isitshela izinto ezakhulunywa ushembe ngakho ke asididile ushembe wazosibhalela phansi isisekelo saleli bandla lapho kuvestiwe umthandazo wesabatha ethi mesabeni uJehova zukulwana ngezizukulwane ngigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoshe ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi amen kulesi sisekelo ushembe ucaphune incwadi kaMalaki 4 verse 4 lapho uJehova ethi khumbula umthetho kaMoshe inceku yami oyizimiso nezahlulelo engamyala ngazo uIsrayeli wonkana ngamanye amazwi lento ushembe wayekhuluma into yasho uNkulunkulu kusho uJehova ukuthi njengama-Israyeli asigcine umthetho wakhe owawuletha kithi ngenceku yakhe uMoshe eHerobe. Into yokuqala okumele amaNazaretha namaKristu ayazi ukuthi mina ngathunywa ezulwini ukuthi ngibuyisa abantu esimeni esiyiso sokukhonza uJehova. Mina ngingumpristi kaJehova. Amen. Angikufihli lokho. Umuntu uma ethunyelwa kubantu ufanele ichaze uma uNkulunkulu usho uNkulunkulu. Uma umprofeti usho umprofeti. Mina ngingumpristi. Ngatshelwa ingilosi ukuthi ngingumpristi. Amen. Hayi ukuthi ngiyayisukela. Ethunyweni kwami nganikwa imandate yokuthi ngishumayele kanjani. So lokhu kushumayela engikushumayelayo angikususe ekhanda. Nginikezwe imandate. Nginikezwe igunya lokuthi uma uya kubantu uyokhuluma kanje. Futhi ngithi ngikhuluma ingilosi likhona nobabila ngekhona. Kwesisikhathi kube uyena ongibhalelayo. Noma ngeke ngamboni mina kodwa ingilosi yanje. Le mfundiso ngomthetho kaMoshe yayingaqali ngoShembe. Kodwa noYeshua wakhuluma wagcizelela ngayo kuMathewu 5
verse 17 to 19 lapho ethi ningasho ukuthi nizochitha umthetho nabaprofeti angizelanga ukuzochitha kodwa ngize uzogcwalisa ngoba ngiqinisile ngithi kini kuyokwedlula izulu nomhlaba kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nesicashana somthetho kuze kufezeke konke ngakho oweqa owodwa kule miyalo emincane afundisa abantu kanjalo iyakuthiwa umncinyane embusweni wezulu kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Imfundiso kaYeshua leyo kodwa amaKristu angayilandeli akayifundi ngisho ukuyifunda. Ibandla likaYahusha nelikaShembe omabili abuswa inqubo eyodwa yokukholwa ethi asigcine umthetho kaNkulunkulu owawushiya eHerobhe encekwini yakhe uMoshe. Noma ngabe umKristu noma ngabe umNazaretha mawusathi nje uNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wakho ukubekile ukuthi ukukholwa kwethu koba ukugcina umthetho wakhe owawushiya encekwini yakhe uMoshe. Mina-ke angitshelwanga lutho ngobuKristu noma ngobuNazaretha. Angitshelwanga lutho ngokukhonza uJesu noma uShembe. Kodwa lezi izithunywa zasezulwini zasifundisa ukuthi sikhonze uJehova kuphela. Amen. That's my mandate. Ukuthi angibheke ukuthi uJesu wafundisana ngoJehova. uShembe wafundisana ngoJehova. Kuma verse 28 to 32 eSabatha uShembe uthi uJehova wasibuyisela kuye ekwedukeni kwethu ngalawa mazwi eSabatha. YiSabatha abantu nonke nina enimesabayo uJehova nina nabantwana benu. Gcinani umthetho weSabatha. Ngokuba kuyintokozo enkulu kuNkulunkulu ukugcina iSabatha. Mina Shembe ngiyanincenga amaNazaretha ngegama leNkosi uJehova. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu bantwana bakasenza kakhona. Ekugcineni kwami ekuncengeni kwami ngegama leNkosi uJehova gcinani iSabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi likaJehova kuhle ulalele ulenze. Ungalaleli nje ungenzi. Gcinani ke iSabatha likaJehova. Amen. Kusho uShembe. But abantu bathi uShembe wayedukile. Kanjani? Ngoba into uShembe owayishumayela wayibhala phansi. Ungasho kanjani umuntu okhuluma kanje kusuthi uyena owayezenza uNkulunkulu? Ngoba uma kukhona oShembe abazenza uNkulunkulu, labo oShembe abahlangene nalo Shembe esikhuluma ngakho. Kuhlangene isibongo kuphela. Wonke umuntu oneqiniso ekukholweni uyazibonela ukuthi uShembe amaNazaretha wawafundisa ukuthi adumise uJehova
agcine imithetho kaJehova, akaze akhulume lutho ngokudunyiswa kwakhe. Akaze akhulume lutho uShembe ngokudunyiswa kwakhe. Lokho kubhalwe phansi. Akudingi ukuthi umuntu ngaphandle mayingena umoya kaSathane ekhuluma into engekho. Ngoba nathi amaNazaretha ayasithuka. Kodwa ngeke asho ukuthi ikhona intshumayelo esibe sayikhuluma ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa noma kunjalo bayasithuka. Verse 16 umthandazo wesabatha wokulala. uShembe uthi ngezinsuku zonke zokuphila kwakho uma ulala bomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngosuku lwenhlophiko umbize uyakulalela uyakuza kusindise uma uyendlala ngezikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni yezimezelo zezwi lakhe. Amen. AmaKristu angadidwa ilabo Shembe asebenza ngoNkulunkulu. Umprofeti waqhuba ivangeli likaJehova njengoba walishiya kwencili yakhe uMoshe. Ngiyacela amaKristu ukuba engamdidanisi ubaba mkhulu nalabo Shembe abakhona. Bengakwenzi nje lokho ukuthi badidanise ubaba mkhulu nalabo Shembe abantu bangoNkulunkulu. Futhi bengakwenzi ukudidanisa thina amaNazaretha kaNkulunkulu nalabo Shembe. Akufani. Thina sikhuluma ngoShembe owafundisa ukuthi nguJehova uNkulunkulu. Futhi thina ahlangene ngalutho nalabo Shembe bakwaShembe. Thina singamaNazaretha. Amen. Mina ngingumpanza angisiyena uShembe. Kodwa ngilandela uShembe wasezulu. Amen. Ngakho-ke bengahlanganisi bese bethi hayi kukhona ukulwa nani ngathi ngiphume ebuhleni akukho kulwa kwabakhona. Akukho kuxabana kwabakhona. Bangithuka nje bangithuka ngoba sengasekho. Kodwa nje angazi nginyonyombe ngenkathi ngiphuma ebuhleni. Ngoba ngangithunyiwe. Futhi ngakuchaza ukuthi ngithunyiwe. Ingilosi uhlaleleni noSister Celestial ngathola ukuthi banevangeli elilodwa elifundisa ukuthi asibuyele kuJehova ngokugcina umthetho. Angikwazi ukuthi ngoba uCelestial engowamaKristu bese ngiyeka indaba yakhe uma ekhuluma ngoNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma indaba kaNkulunkulu angikhulumi ngento engiyikholwayo kodwa ngento engiyaziyo. Ngoba uma uNkulunkulu ekuthuma akakufihleli lutho ukunika ulwazi lokuthi ukunika ulwazi lonke lokuthi ukhulume kubantu into oyaziyo. Njengoba thina sithunywa uNkulunkulu njena sazi konke ngoba uNkulunkulu akezi kithi ngoba ukukholwa uyaziveza kithi eyibonise yonke into njengoba esukenza kubaprofeti. Kuphela ukuthi angisibe umprofeti. uShembe umprofeti akasifihlelanga lutho ekukholweni kwethu kodwa wasichazela konke nangohambo lwethu uma isidubu sehlukana nomphefumulo. Ngiyafisa ukuthi lento engizoyisho niyilalele.
ngelinye ilanga uShembe eshumayela uthi nginifisela nonke maNazaretha ukuba ningabe nisona, ningabe nisawephula umthetho kaJehova lo ebengininika wona kusukela nginibhabhadisile, ningabe nisavuma ukuduliswa. Kusho ubaba mkhulu, ukhuluma ngomthetho kaJehova. Lapho nginibizela khona bata bami kuhle kakhulu. Uma ungase uye khona ngeke usavuma ukubuya. Anotshela inkosi uma isifikile ukuthi ngathi ize ingalibali ukuhlukanisa izindlela zalapha siya khona noma kugcotshwa abafundisi. Nibafundise lokho. Nani nje bafundisa ukugcotshwa, nifundisa lokho. Amen. Ukuthi ningakufanisi le ndaba nezinto zenu enizaziyo. Ngoba kwasho uShembe ukuthi simtshele ukuthi le nto esinifundisa yona ningayihlanganisi nezinto enizaziyo ngoba niyazi ingiyasezulu. Mina-ke ngiyamtshela kuza isikhathi lapho abantu basekuphameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ubani ongakuphika ukuthi lokho akwenzeki? Ngalezo nsuku bayodebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwe angivuselele. Bayogcoba kuwe kufika umhla wokuphila. Uyihlono nabafowenu nxa bengazilungiselelanga kungena kulomuzi esiya kuwo. Ngenkathi lapho esiya khona akho mfowenu, akho dadewenu, akho bani wedwa nje, kodwa yobuka nalaba abantu besihamba nabo lapha. Ma sonke senza into eyodwa sonke kuleyo ndawo. Othanda ukuza lapho thina singabakhona akathabathe isiphambano afele isithembiso. Yamzuba umkhulu ukuthi othanda ukuza lapho thina esingabakhona. Igama lalowo muzi usePhalameni, umuzi wekhethelo okhazimula ngaphezulu kwezinkanyiso zonke ezisemkhathini nezezandla zabantu. Kuhle lapho sinolela khona. Uthi baba omkhulu ezulwini akho into enziwa abantu, akho inkanyiso enyenziwa umuntu efana nesimo sezulu. Nyamuzwa ukuthi phelelani kuJehova. Uyabathanda abamthandayo. Ubalungiselela indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Ubenzela ungalambi nokungona. Ubapha umusa wakhe. Nabo bahlala bemdumisa ngesigubhu nokusina, behlabelela ngenjabulo. Uthokozwayo wena mangabo
ukwenama komsindisi kuhlala nabo phakade abasenakho ukufa. Kusho ubaba omkhulu, umthetho uyihlango somphefumulo batabami. Hayi noma imuphi umthetho. Kuphela lo inceku yakhe uShembe eninika wona. Inceku kaNkulunkulu. Uyindlela yokuhamba eya lapho kungekho khona ubumnyama nenzondo, nendlala namakhaza. Kuphela inkazimulo engenakufiphala. NguJehova yedwa inkosi yezulu. That is the teaching of Shembe. Nibaphe abazelwe nabayozalwa, nibanike lelifa lingalahleki, ukuba nabo bangene emzini wengcwele kuJehova inkosi enamandla. Ikhona nje ngiyifunda lento ngoba ngifuna ukuthi ihlale kubo bonke abantu nakubantwana. Nguye yedwa omile noyisibani ezulwini leni bakhethwa benkosi. Nxa usuya khona uyodlula emahlane nakumahlathi esabekayo anezelelesi nabaphangi nabahuhi abahuhayo abandisa imibuso yabo yokulahla. Abanye iminyaka engamashumi 30 iyaphela behluleka ukuphuma kulamahlathi ngoba badelela izwi likaThixo basebunyameni. Ngezwe ukuthi uthini Shembe uthi sezothi masifa ke sihambe nje iminyaka engaphezulu kwamashumi 30 singafiki lapho esiya khona. Uma usudlulile kulamahlathi uyophumela kwaNkanankana kwaSikhova Sikhalimini ezintabeni zakwaLambathwayo kwaMthimuni okuthiwa isikhomakhoma. Batabami kuleya ndawo lihlala licwathile libalele, abaningi akudluleki esikhomakhomeni. Leli lizwi elishunyayelwayo lapha ekuphakameni liyinkemba eyokunisiza ekuphungeni abaqamekeli bakho. Liyoba umphako futhi kulamahlathi osizi oyohamba kuwo. Kodwa thina sothi masihamba ngeke sidlule kulamahlathi. Amen. Uyothi sewedlule kuleyo ndawo uyofica isiziba ngaphambili, iparatoni. Uyobe usuwelile ihuze, umfula omkhulu okhetha abaweli. Nisize ma uhamba umuntu, nimenzele imbali ukuba engabhajwa eparatoni. Le nkonzo niyenze emva kwezinsuku eziyisi7 ukuba beze abahlangabezi bamfune uma edukile oyisihambi. Thandani izwe elizayo. Amen. Abaningi bamenziswa yilesi siziba abasuke bezihlamba kuso. Simpilo yokuqala oyithola usunyukela ezintabeni zokwenama kwamsindisi oyinala kwabamkhonza ngeqiniso.
Maningi amazulu nezihoko zikhona ziningi, kodwa nina ninenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini likaJehova niselapha emhlabeni. Leli zulu uJehova okulo alifani namanye amazulu, liyakhanya. Amanye amazulu amnyama, ayavuza, anendlala, anayo yonke inhlobo yokuhlupheka. Amen. Uma ucubungula zonke izihlabelelo nemithandazo eyabhalwa nguShemba, umyalezo wakhe uthi asidumise uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Njengoba nakule ntshumayelo echaza lokho, ngaso sonke isikhathi uShembe wayedumisa futhi efundisa ngokugcina umthetho kaJehova. Pho kuqhamukapho ukuthi uShembe wake wathi uNkulunkulu. Lolu ulimi lamahlubuka. Nkosi ngiphe amandla, ngiphe amandla, Nkosi ngiphe amandla, onqoba uSathane, ezulwini kebuya esalifundiswa yinkosi. Inkosi kusise. Amen.